Izindaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukeli nazi ezinohlonze emini nje. I've also had a discussion with the mayor. They will be placed on precautionary suspension. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Kachali usiyalele kumkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufane Masemolo kuba amise emsebenzini amaphoyisa anindeke embikweni oqala wekhomishana kaMadlanga ukuze kuqhubeke uphenyo. Accused number 5, you are also warned to appear in that court on the 19th of February. Sehlehlelo mhlazi ishumi nesishagalolunye kuNtshonalanga icala lenkuhlakalo elibhekene nowabe engungqongqoshe weinkampani ezingamabhizinisi ombuso uMalusi Gigaba kanti ke selizoqulwa ke enkantolo ephakeme yaseGoli. Correctional Services waqinisekisa ukuthi lowo ogwetshwe uDilika ohamba namanye amacala uThabo Bester ususiwe ejele laseMampuru eSimex wayiswa eBhongweni Super Maximum Facility eKokstad. Umbulalo obhekene ke necala lokweqejele uThabo Bester usesusiwe ejele eMampuru ePitoli wayovalelwa ke eBhongweni eKokstad. Kanti kumnyango wezamajele uthi ke lesinqumo sithathwe ngemva kokuhlaziywa kwesimo sezokuphepha salesiboshwa. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke izindabeni ke zehora lokuqala ezinqqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Mbukeli ake singene kuzo ezihamba phambili mina nje. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Kachali useyalele kumkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufane Masemolo kuba ke amise emsebenzini amaphoyisa anindeke embikweni oqala wekhomishana kaMadlanga ukuze kuqhubeke uphenyo. Kusenjalo ke ihhovisi likaMengameli wezwe liqinisekisa ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa osemhlaba khefini uSenzo Mchuna kanindeki okwamanje embikweni ke wesikhashana wekhomishana kaMadlanga. Wamaphoyisa uSolwazi Feroz Kachali useqinisekisile ukuthi bonke abanindeka embikweni wesikhashana wekhomishana kaMadlanga bazomiswa ezikhondleni zabo uma kusaqhubeka uphenyo. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uyalele ungqongqoshe wamaphoyisa ukuba sungule ithimba elizophenya abantu abanindekayo ezinsolweni zokungaziphathi kahle. They will be placed on precautionary suspension, and that the commissioner will establish panels. I'm hoping that it will include outside experts in the interests of rigor and transparency to consider the disciplinary charges against the same individuals. Senjalo ukhulumela ihhovisi likaMengameli wezwe uVincent Magwenya uthi ungqongqoshe wamaphoyisa osathathe umhlaba khefu uSenzo Mchunu kulindeleke ukuthi aphinde abuyele kule khomishana kuyophendula ezinye izinsolo ezibhekiswe kuyena okubalwa kuzo nezakamuva. So nothing prohibiting the president from allowing the minister to go through due process in the form of the commission before he considers any form of action. So you could say that if he acted now, he will be acting on a matter that's incomplete. The commission has not given the president a firm finding against the minister. The minister is still to appear at the commission again. And so up until then, the president is not going to rush into any form of action. Akukacaci ukuthi sizokwelulwa yini noma cha isikhathi sokuhlala kwale khomishana kwazise usuku olubukeziwe lomnqamla juqu wombiko wokugcina umhlazi 17 kuNdasa. Kusenjalo ukuhlala kwesigcawu sekhomishana kaMadlanga kuqhubekanga namhlanje ngenxa yokuthi ummeli ofakazi omusha obekufanele kavele phambi kwekhomishana ukhale ngokuthi ufakazi omusha ohlinzekwe ngeminyeke yemqingo yamaphepha sekusele isikhathi esifushane ngaphambi kokuvela kwekhomishana. Ufakazi kofihlwa ngeke kadalulwe igama lakhe usezoze ke enza izethulo zakhe esigcaweni ke sekhomishana ngolesibili. After careful consideration, we have taken a decision, and the decision is to postpone, but it will not be for
as long as Mr. Ngwatro asked for. The matter is postponed to Tuesday next week. The main reason for that is that we, to an extent, do understand the plea that time is required to go through the documentation, and we feel that in fairness we should not be too nitpicking about when exactly the documents were received or when they were not. We just decide that in the circumstances of it all, fairness dictates that we grant the postponement. Usomabhizinisi wase-Northwest uBrown Mokgotsi uthi akawuthembi nakancane umbuso ingakho efuna ukuthi-ke iphalamende likhokhele onogada bakhe esikhundleni sokumhlinzeka ngonogada-ke bephalamende ukuze ezovela-ke ngaphambi kwekomiti eliphenya nge-SAPS. Akavumanga ukuvela ngaphambi kwekomiti lesikhashana lasephalamende usomabhizinisi wase-Northwest uBrown Mokgotsi. Lokhu njengoba bekumele avele ngaphambi kwaleli komiti izolo ukuze anikeze ubufakazi ngezinsolo zenkohlakalo kanye nokugxambukela ethimbeni elaliphenya ngokubulawa kosombusazwe. But most significantly, I led evidence against the General Mkhwanazi, National Commissioner and Lieutenant General Mkhwanazi. That's the state. Being opposite to the state is not a normal thing. It's not like eating in a restaurant and have a fight over something in a restaurant. No, it's different. To be clear then, what I'm asking then, it seems to be what you're suggesting. It's the state that you think could kill you. It's the state that you do not trust. Yes, I don't trust the state. Definitely, I don't trust the state. Mokgotsi utshela bezindaba eSABC ukuthi impilo yakhe isengozini futhi angeke ekwazi ukuthemba ithimba lonogada abaqashwe nguhulumeni. Yes, not what I'm asking for. It's what I'm using currently. That's what I've actually taken since last year. But what is significant here, Clement, one of the evidence I led in Madlang, an informant has been killed. An informant participated in an operation with the police. 17 suspects were killed. He was part of the operation. Claims were then made. Instead of, let me say, 1 million rand was supposed to be given to the informant, he received 50,000 rand. 2-3 days or a week he was killed. Mokgotsi uthi ngemuva kokubulawa kofakazi sebeke bavela kwikhomishana kaMadlanga akazizwa iphephile. Selizothethwa-ke enkantolo ephakeme yaseGauteng mhla ziyishumi kuNhlolanja icala lenkohlakalo elibhekene nalowo wayengungqongqoshe kwezamabhizinisi kahulumeni uDkt Umalusi Gigaba. Can you please rise, accused, all accused persons? Matter is now transferred to the High Court, Gauteng. uGigaba ubhekene nensolo zokuthi wemukela isamba semali esingadalulwanga kumalungu omndeni wakwaGupta ngenkathi esengungqongqoshe wezamabhizinisi kahulumeni. Kanti ubeseke wavela phambi kwayo lenkantolo ngoLwezi ngonyaka wedlule ngensolo zokuthinteka enkohlokaleni yenkontileka eyintathu zenkampani iTransnet. Leli cala elibhekene naye kanye nabanye abasolwa lihlehliselwe ukuba libe senkantolo ephakeme yaseGauteng mhla ziyishumi kuNhlolanja. Accused 1 to 4, your bails are extended with the same conditions, and you are warned back to Gauteng High Court, Johannesburg. Appear there at 8:30. Accused number 5, you are also warned to appear in that court on the 19th of February. So your date of appearance, it has been amended. It's no longer the 12th. uGigaba nasolwa nabo badonswe ngendlebe kwathiwa uma nje bengazange bavele enkantolo ngosuku olubekiwe kuyobe sekukhishwa incwadi egunyaza ukuba bakhalelwe amasongo kaSigonyela. If you fail to appear in that court, the same consequences follow, meaning that those who are on bail, your bail will be cancelled and warrant of arrest will be authorized. Lezi insolo zenkohlakala kabhekene nazo uGigaba kusola ukuthi zenzeka phakathi kukaLwezi ngo2010 kuya kuNhlaba ngo2014.
Ihhovisi lomnyango wezokuhlungeleliswa kwezimilo limemezela ukuthi uThabo Bester usedluliselwe ke ejele eliqashwe kakhulu eBhongweni ke eKokstad kwaZulu Natal. Muva nje ihhovisi lomnyango wezokuhlungeleliswa kwezimilo lisanda ke kufudukisela ke ejele laseKokstad uVusumuzi Cat Matlala kanti okhulumela ke ezokuhlungeleliswa kwezimilo singabakhunxumala uthi ukususwa ke kwezibosha sithuthela ke kwamanye amajele ke isimo esejwayelekile ngokwenqubo yomnyango. U-Correctional Services waqinisekisa ukuthi lowo ugwetshwe udilika-jele ohamba namanye amacala uThabo Bester ususiwe ejele laseKhusumampuru eSimex wayiswa eBhongweni Super Maximum Facility eKokstad. Kuzokhumbuleka phela ukuthi ukususwa kweziboshwa from amanye amajele ayiswe kwezinye izikhungo zethu kuyinto ejwayelekile njengoba phela siyesibheke okuningi okumayelana nokuphepha kwakhe lo oboshiwe okanye laba asuke eboshwe nabo kanti nanokuthi ke yena iclassification yakhe imi kuliphi izinga siye singadaluli ke nokho ukuthi ke lowo usuke edonswa isigwebo kungani ngaleso sikhathi eyiswa kwelinye ijele kodwa esingakuqinisekisa ukuthi uhanjiswa komuntu eBhongweni akusho ukuthi kusuke kuzophazamisa ezinye izinhlelo okanye amacala asuke ewahamba. Bukele sathi qo eyitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. During this past festive season, there has been a marked decrease in the number of attempted illegal border crossings. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela uLeon Schreiber kanye ke nekhomishana ke wesikhungo esibhekele imingcele uMichael Masiapato bebebambe isithangami sokwethula ke umbiko ngokusebenza ke kwemingcele ngamaholide asehlobo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Kachali oseyalele kumkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Mfane Masemolo ukuba amise emsebenzini kamaphoyisa anindeke embikweni wokuqala wekhomishana kaMadlanga ukuze kuqhubeke uphenyo. Bukela sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Ijaji selathatha umhlala phansi uSisi Khampempe uzoqhubeka nokuba ke usihlalo wesigcawu ke esiphenya ngokuxambukela ke kwezombusazwe ekuphenyweni kwamacala aqhamuke eCommissionini yamaqiniso nokubuyisana phecelezi iTruth and Reconciliation Commission. Lokho kuza ngemva kokuthi ke yena ke uKhampempe uqobo lwakhe echitheke isicelo sabebe ngumongameli phambilini uJacob Zuma noThabo Mbeki sokuthi ashenxeke kwesikasihlalo ke wale commission kanti ke bebekhala ke ngokuthi umlando kaKhampempe uyashayisana nalomsebenzi phambilini ke wayesebenza ekomidini likaShwele iTRC Amnesty Committee futhi ke wakwaba ke yiphini lomqondiso ophikweni kolushushisa amacala omphakathi eNPA kuzwelonke kanti umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wasungula ke le commission ke ngoNhlaba nyaka enye ukuze uphenyweke ngokubambezeleka kokushushiswa kwabanindeka emacaleni eTRC. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela uLeon Schreiber kanye ke nokhomishana kwesikhungo esibhekele ke imingcele uMichael Masiapato bebebambe isithangami sokwethula kombiko ngokusebenza ke kwemingcele ngamaholide asehlobo. Ungqongqoshe womnyango wezasekhaya uDokotela Leon Schreiber uthi umsebenzi owenziwe ngesikhathi samaholide asehlobo emingceleni yakuleli ube ngogculisa kakhulu. During this past festive season, there has been a marked decrease in the number of attempted illegal border crossings. This is a greatly encouraging sign because it means that increasingly people who in the past would have crossed into our country illegally are being dissuaded from even trying to do so. They say that prevention is better than cure. And this past festive season, I think we have started to see signs of prevention. Ubalule ukubambisana phakathi kwezikhulu zemingcele kanye nabezomthetho njengokuthela izithelo ezinhle. During the period between the 10th of December 2025 and the 15th of January 2026, a total of 25,080 individuals were intercepted. Of these, 22,153 were undocumented persons with no valid travel or identification documents. A further 2,324 individuals were detected for overstaying, while 603 were found to be inadmissible due to invalid passports,
fraudulent visas, or failure to comply with health requirements. Komishana wesikhungo esibhekele imingcele uDokotela Michael Masiapato uthi abaqapha emingceleni baqinisa umsebenzi wabo kanye nomkhankaso wabezomthetho kuyo yonke imingcele nezintuba ezingenela kuleli. We can confirm that to date the BMA has managed to intercept more than 530,145 individuals who had been attempting to enter the Republic illegally, and here we talk incremental figure from July of 2022 with the first deployment of the first cohort of the border guards. Uthi bangaphezulu kwezigidi ezine abantu abebedlule emingceleni yakuleli engama-71 ngama-holiday siphuma kuwo. Amaphoyisa athe kunethimba eselijutshelwe ukuthungatha abasolwa abayisishiyagalombili abangokudabuka kwelaseShayina ukukholakala ukuthi ke babhacela eNingizimu Afrika. Namhlanje ko umsolwa oneminyaka engama-63 Chen Fujia uhanjiswe ke khona ke kwelaseShayina la engumsinsi ke okuzimilela ke khona ke obhekana ke namacala okukhwabanisela umbuso izindodla zemali. Lo mlisa waseShayina sekunesikhathi ethungathwa wawehle emotweni echiphiza inyembezi eboshwe ngamaketanga enyaweni evala umlomo ngesandla ngesikhathi eyongena esiteshini samaphoyisa esesikhumulweni seyindiza. Amaphoyisa athi uChen Fujia wayezama ukufaka isicelo sokunikwa imvume yokubhekisa amabombe eMelika kwabeziyamshaqe zakwaDalawane samkhalela. Last year, in July 2025, he was attempting to apply for a US visa. We were then alerted by the embassy on what he was attempting to do, and we arrested him there and there. He's been in police custody for the past 6 months. Losigaxa amabhande emaphoyiseni uthi kunabanye amaphoyisa aseyithendeni zabo nabo abafunela amacala afanayo. Balindwe ngabomva amehlo eShayina. They also alerted us on 18 others that we have been looking for, actively searching for. 11 are on red notices, and we are still actively searching. Nakuba imininingwane yecala lalomsolo ingakacaci kahle kodwa kunembiko ethi uyanindeka eqolweni kahulumeni waseChina imali engaphezulu kwekhulu legidi zamarandi. Lo msolwa uma efika esikhumulweni seyindisa kwela kubo uyobe selindwe amalungu embokode ebomvu ayobe semphose ikhindini kuze kufike isikhathi sokuqulwa kwicala lakhe. KwelaseShayina ke mbukeli akuyo libuyayo. Uma ulahlwa icala elifuzeleli ungabuya nanesigwebo sentambo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC eKempton Park. Kuphenywa amacala okubulala ngokungenhloso ngemva kokuthi kushoneka abantu abayi-11 engozini enyantisa igazi ebiphakathi kweloli netekisi eyenzeke eLotus Park eThekwini. Enye ingozi enyantisa igazi emgwaqweni yakuleli. Abazibonele nabe besathukile Siphingo bathe yenzeke ngesikhathi kumatasa emgwaqweni ekseni. I slowed down, jumped off, tried to assist some passengers, but unfortunately you could see that there was lifeless people there. So we tried our best. I mean, I had my staff with me as well, so we tried, and unfortunately it was a horrific sight. Abayishumi kubalwa nentombazanyana eneminyaka ewu-13 bashonele khona la. Abanye abayisikhombisa bayiswe esibhedlela belimele kanzima. Kuthathwa amahora cishe 3 ukutakula umshayeli obevaleleke kule tekisi. So obviously, unfortunately, multiple people were entrapped. So we had to free some of the deceased to get to the patients that were alive. Kusolakala ukuthi iloli liphaphalazile emvuleni laphuma emzileni walo layothola naphezulu netekisi. Abezokuthutha bathi uphenyo lwabo kwamanje lisaveze ukuthi amathayi eloli abegugile kanti itekisi lona belinesibalo sabagibeli esingaphezulu kwalesi esivumelekile emthethweni. Amaphepha okuthutha umphakathi nawo aphelelwa isikhathi ngo-2023. Abazibonele ke bathi njengoba uyawubola le ndawo esikuyona ithanda ukuba igquma kusho ukuthi itruck ingenzeka ukuthi iphelwe amablake kodwa kamasondo etruck siwabonile already ukuthi akekho esimweni esikahle. Itekisi beyihamba ishona ngase-south kusho ukuthi itruck iphambana nayo yasweva yasuka emgaqweni yayo yashayisa itekisi kwabe sekuphangalala abantu abawu-11 abadlulile emhlabeni. Zanele Buthelezi indabeni za-SABC eSiphingo.
Wengamele ke ezemfundo kwaZulu Natal uSiphohlomo kuseswele ke impikisho eqhubekayo esikoleni samabanga aphansi eEdington eThekwini ngokusabalalisa imininingwane engelona iqiniso ngalesi sikole. Uhlomo ukuthi ke le mpikisho iphazamisa ukufunda nokufundisa yaphinde yahlukumeza abafundi kanye nothisha. Uhlomuka ukhiphe umyalelo ukuthi abafundi abangaphezulu ka-20 babhaliswe e-Eddington Primary School. Lokhu kulandela isimo esishubile lapho abafundi ababalelwa ku-26 belethwe esikoleni begqoke umfaniswano wesikole sase-Eddington Primary yize bengabhaliswanga kulesi sikole. Uhlomuka uphinde waphika izinsolo zokuthi i-Eddington Primary School ibeka phambili abafundi bakwamanye amazwe futhi ayizinaki izingane zaseNingizimu Afrika. We therefore resolve to take an extraordinary measures to assist these learners and their parents. We want to stress, however, that this is not going to be allowed to be the norm. Uhlomuka uthi impikisho eqhubekayo iphazamisa ukufundisa nokufunda esikoleni. And recent events have been traumatic to all learners, teachers and support staff. That's why there are other parents that they have already written to the principal. They want to take their learners outside the school. I-March and March ithi uhulumeni bekufanele ngabe kade alixazulula lolu daba. There's no constitution in the world that would force you to take ingane that are not South African. The undocumented kule Bela Bill abakhuluma ngayo talks about undocumented, but it does not specify ukuthi ingane zangaphandle. It talks about abantu undocumented, envisioning the fact that khona ingane zase-South Africa. Umnyango weluleke abazali abanezinkinga zokubhalisa ukuba bavakashele amahhovisi esifunda ukuze bathole usizo, hayi ezikoleni. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Bukele ke sizibeka lapha ke ebese kuphathele zona kepha ke manje sizokushiya ke nemfanekiso ke yake lapho umengameli uCyril Ramaphosa ozobamkela ke indebe lapha ke yomhlaba lapha endlini kezombuso ePitoli. Ukhumbula ukuthi iNingizimu Afrika ikwazi ukuthi iphinde iqualifyele ukuthi ke ibe ingxenye yendebe yomhlaba emva kweminyaka eyishumi ke nesithupha. Mbukeli usale kahle. So